bayakhala abazali, bakhala ngey'ngane ukuthi iy'ngane ayisahloniphi, iy'ngane ayilaleli, iy'ngane ezinenkani, ziyagoloza, ziyadakwa iy'ngane, zenza konke okubi. Bayakhala abazali and baze basho abazali bathi thina sasinganjena thina compared to le y'ngane zamanje. But into ebuhlungu kakhulu ukuthi abazali aba-understand ukuthi le y'ngane njengoba zinje zishawa inkemba yabo, zishawa abazali ngenkemba, ziyaphela iy'ngane inkemba evela kubazali. Abazali baye enkosini beyonikelela iy'ngane ukuthi ziyahlupha, yababuza umbuzo inkosi yathi ithanga elibolile likhipha amanzi kanjani? Badideka. Yaphinde yabuza futhi okwesibili, ithanga elivuthiwe likhipha amanzi kanjani? Badideka. Waphendula omunye osemumva wathi inkosi ithanga elibolile likhipha amanzi abolile, ithanga elivuthiwe likhipha amanzi avuthiwe. Yabe sithi inkosi ilapho ke impendulo. Inkinga yengane zenu ikunina. Abazali bayakhala ngey'ngane not knowing ukuthi iy'nkinga le y'ngane ezivela nazo umsusa wazo ibona abazali. Nansi-ke indlela iy'ngane eziphela ngayo inkemba evela kubazali. Number 4, ukuba umzali kumele ukuthi uthole isibusiso. Before nje ube umzali khona isibusiso sokuba umzali kumele ukuthi usithole. Into eyinkinga-ke lesibusiso usithola esigcawini uma usugcagelwa umakoti wakho. Lesibusiso sikhishwa umuntu osuke ethethelela esigcawini athi abalale bebabili bavuke bebathathu. Kusokhishwa isibusiso lapho sokuba umzali. Most abazali ayidluli lapho. Mana yethola somzali nje umuntu. Mana yethola nje umuntu esomzali, awu sengumzali nami. Siqala lapho isibusiso. That's why abazali abaningi benza izinto ezibheke eceleni. Unfortunately, yazi ibhlungu lento leni because umzali wangampela ngeke yenze into ebheke eceleni. Umzali wangampela uyisibonelo. Umzali wangampela unobunkulunkulu. Ngeke umzali wangampela abe ne-favoritism. Ngeke umzali wangampela ahlale phezulu kweqiniso, abe nentandokazi, akhethe. Ngeke wenze umzali wangampela lokho. Ngoba wathola isibusiso sokuba umzali, uyak-understand ukuthi kusho ukuthini ukuba umzali. But yet sinabazali abaney'ngane abangazi nalokuthi zidlala dleni. Umzali ongakaze ethenge ngisho i-anti ingane yakhe, kodwa umzali loyo indaba inesibusiso. Asitholakalanga isibusiso, ingakho enza noma kanjani bese zoqhosha lana athi mina ngumzali, mina nginey'busiso. Kodwa ubuzali abukho, isibusiso akasitholanga ekuyisona ebesizomguide kule ndlela yokuba umzali. Bese kuzothi number 3, inkemba evela kubazali eshaya iy'ngane yilento yokuthi umuntu bese ahambe again without isibusiso, ahambe ayofohla emzini womuntu azalise khona. Ngithama uzalisa emzini womuntu ziyaqala iy'nkinga enganeni lo oyizala kulowo muzi. Yabo dithami kuvela kulowo mndeni komalume noma kulowo mndeni ozalise khona, kuvela ukuthi ingane yakhona imithi. Bebabaza ibhadi, bethuka, bedinwa, becasuka. Ukuqala kwey'nkinga empilweni yalowo ngane. Izalwe ingane kuze kuthiwa inikwe igama kuthiwa yini? Umlanjwana. Yini umlanjwana? Umlanjwana ingoba kusuka kuchazwa lapho ukuthi le ngane le ayinawo umlando ophelele. Umlando wayo uqala komalume futhi umlando wayo uphela komalume. Umlando wayo wawuzophelela kube kuthiwa wena wafika wazolobola. Walobola wakhipha wonke amalobolo, kwakhona umcelo, kwakhona izibizo, kwaze kwaba khona umgcaco. Yezwa. Wawuzophelela komlando wayo ngobani usuka komalume umlando uphela kubo. So le ngane njengoba isiwumlanjwana, umlando wayo uqala komalume uphela komalume. Ney'nkinga zangena kuyona. Ney'qalekiso zangena kuyona ngenxa yakho. Usengabezwe nje bedifende bethi akunalutho nje ukuzalwa komalume. No, kunenkinga. Kunenkinga. Ngoba kokuqala nje le ngane izolekha ama-values akubo.
ikhuliswa isade elilodwa ngoba iyumlanjwana, isade lakomalume. Izolekha ama-values kayise, iy'mfundiso zakubo, ama-customs akubo, azolekha kule ngane ngoba iyumlanjwana, isesayidini elilodwa. Izocindezeleka nakhona komalume ngobani isiphenduke umuntu ongaphelele ngenxa yokuthi izalwa isahluleke isabaleka. Izocindezeleka nakhona komalume, iyohlezi ikhunjuzwa ukuthi wena usiyena wala, umlanjwana wena. So lezi zinto lezi ziyayicindezela ingane, ukuzalela ingane emzini womuntu, ithwale ijoga. Ngisho ezinye zezinto kuney'busi sekumele ngabe uyayithola le ngane ezivela kubo, kodwa ayitholi ngoba niyumlanjwana, isesagini elilodwa kuphela. Bese kuthi number 3, inkemba ishaya iy'ngane. Ilento yokuthi iy'ngane asiyibiki, manuzale nje sekuphelile, khona uNkulunkulu glory. Ingane iyabikwa, asizibiki iy'ngane zethu, simane sizale nje kuphele kanjalo. Iyabona la emhlabeni kunemimoya engalungile, le mimoya engalungile ihamba ifuna imizimba ezoyimbatha. Phela umoya wethu umoya olungile noma umoya ongalungile noma umoya ongcwele, umoya uhlala emzimbeni. That's why no Jesu wayeUNkulunkulu ngobani? Wayembathwe umoya ongcwele, umoya kabani? Umoya kaChrist. Yabo, umoya olungile, ongalungile, ongcwele uhlala emzimbeni womuntu ophilayo. So nemoya ke ela ngaphandle ezungezayo ihamba ifuna imizimba engagadiwe amathonga, engagadiwe ingilosi zakubo, bese izohlala khona. Uyibona ngane sibhonga nje, sidakwa, siyenza yonke into engasile, imbatho yemoya engalungile ngoba uyibikanga. Wayibika ingane yakho, awuyibikanga, wabane wazala nje kuphela kanjalo. Inkemba ihlezi phezu kwey'ngane, le nkemba ivela kubazali. Asiyibiki ingane. Ngisho ingane entombazane ikhula, awuyenzeli umhlonyana wena, u-expecteni. Ithi mesimithi la bese uyathuka, awuyimithi le ngane. Wayenzele nomhlonyana ukuthi igade izalukwazi, cha uyenzelanga. Inkemba ihlezi phezu kwey'ngane, le nkemba ivela kubazali. Izothi number 1, iy'ngane ezaphuphuma. Ingane yaphuphuma nje, it's business as usual. Ayenziwela lutho, ayiqanjwa gama ngalana. Mhlawumbe usunezinye ingane, le ngane lezi ezinye ezilandela le ndala yaphuphuma zinamagama, nizenzela amaphathi unyaka nonyaka. Yes, nizenzela idingo, mhlawumbe nizenzela namasiko, mhlawumbe, kodwa lena ayinalutho nje yona, ayinagama, ayigqokile, ayinalutho nje. Ucathi ngeke izikhweleze yini? Izothi suke ibikhweleza, izombatha le ngane zakho eziphilayo emhlabeni, ziphuphe iphele. Uthi yabona zonke ziyadakwa. Noma izombatha ingane eyodwa endala eyilamayo, imane imbathe yona. Uthi uyayibona le ndala, yindaba ibe kanjena yona. Kanti imbathwe ile ngaphambi kwayo eyaphuphuma. Awuzange uzunake wena. Kokunye futhi kuyenzeka ingane eyaphuphuma, mhlawumbe eyintombazane, ilanye umfana lo khona ophilayo emhlabeni, imane izombatha umfana, nithi nyambona umfana usephenduka intombazane. Nithi namshaya, nithi mhlawumbe nifuna ukumyekisa, niyamkhuza, athi no, mina lento ekumina lento lena ukuthi mina ngumuntu wesifazane ngibe ngiyindoda. Yini umbatho umoya wentombazane vele eyaphuphuma ayilamayo. Kokunye kube intombazane, nithi ndiyabona isiwumfana. Nithi hayibo silindele inkomo ngawe wena, hayibo kwasha, ethi intombazane no, mina ngumfana, mina ngithanda amantombazane mina. Umbatho umoya walomuntu amlamayo owumfana, ongagcinelwanga imfanelo. Manje lo muntu ongasekho ukhweleza ngaye lo amlamayo. Ingane emiyaphuphuma yalungiselwa izinto, iqanjwe igama, njengoba usuku wenza enganyeni ephilayo. Njengoba usuku wenza enganyeni ephilayo, kuyenziwa nasenganeni eyaphuphuma. Inkemba le ehlala phezu kwezingane, abazali bese belokhu beyibuza ukuthi yini erong ngale ingane, kanti zishawa inkemba yabazali. Siyabonga kakhulu.